Sibongelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. All right, Happy New Year, everybody. Only Happy New Year. Leni khuluma laphansi kangaka. Happy New Year to everyone. It feels good ukuthi sibe khona la namuhla. Nina anazi. Kephathina njengobuholi siyazi cishe singakhonzi namuhla. Besazi sinenkonzo namuhla kodwa ngezinto ezikhona kwatholakala ukuthi akukhoneki ukuthi sikhonze but ke uNkulunkulu wenza indlela yakhe ukuthi sikwazi ukukhonza. So it is a very, not just a happy new year, a very happy day as well. Because anitholanga ama messages ukuthi ningabe nisayihlupha hamba novakasha somewhere. So siyambonga uNkulunkulu. Angibuze nje obani abenza ama resolutions ka New Year. Ungasitshela ukuthi yini nje but makune resolution oyenzile phakamisa isandla sakho isenhlizweni yakho ibhale phansi mhlambe wenze ne program yokuthi uzoyifeza kanjani leyo resolution. Asibone ngokuphakamisa kwezandla makhona abenza ama New Year resolution. Phakamisela phezulu. Only a few. Nina manje nje, you just take it as it comes. Phakamisela phezulu. Yes, baningani impela. Siyabonga siphelele ngabheka phansi. Uma siza enkonzweni on the first day of the year, siyaye silindele imfundiso noma intshumayelo ezoba umhlahlandlela noma ezosinikeza idirection ukuthi singakwenza kanjani lokhu mesiqala unyaka. Ngikwenzile nami lokho ngahlala phansi uma bengazisa ukuthi kuzofundisa mina. Ngahlala phansi ngayicabanga ngayikhulekisa. uNkulunkulu wase engisa to the basic ukuthi asikwazi ukucabanga izinto ezinkulu. Sengikhulumela wena owenza iresolution njalo lama resolution wakho angithi into embi into enhle impela kodwa ithathe with the same principle engithethe ngayo ukuthi singazibona izinto ezinhle nezinkulu ekumele sizenze. Kepha kizo zonke lezo zinto ezinhle nezinkulu eyidingakalayo futhi uma ama basics engekho right, uma i-foundation ingekho right, uma isekelo singekho right, noma ngabe kuhle kangakanani lokufisa ukukwenza uma kungekho from a solid foundation kungaba yizeleze kube futile. So isifundiso sethu namuhla sizoyenza exactly that. Isifundiso esisaziyo esijwayelekile, it's nothing out of the ordinary. Kepha izinto mhlambe asithathe njengani niyabazalwana omunye uzitshela ukuthi ufuna ukufunda iBhayibheli from beginning to end. Unyaka mawuphela befunda iBhayibheli yonke from Genesis to Revelation. Omunye ufuna ukwenza lokho, omunye ufuna ukwenza lokho, omunye ufuna ukugcina imiyalelo kaNkulunkulu and all of that. Maningi ama resolution esiwathethe. Kepha namuhla sizozama ukuthi sibheke ukuthi ingabe kusesisekelweni esiyisona esi-basic because if we don't get that right konke okunye sikwenzayo ngeke kulunge. Uma wakha indlu ingakhekanga phezu kwe-foundation solid izodilika le ndlu as isikhathi sihamba. So the foundation akuyona ebonakalayo egqamayo kubonakala umuzi kunconywa umuzi because i-foundation ingaphansi ayibonakali. So namuhla sizoleya i-foundation ukuthi zonke ezinye imfundiso esizozithola njengoba kuhamba unyaka kumele zigxile noma zihenge kuloko esizokhuluma ngako namuhla. So turn your Bibles to Matthew chapter 22.
ubaba usifundele uMatthew chapter 22. Ngiyafisa ukuthi siphinde futhi simfunde kulabo abafike late. Matthew chapter 22 sizoqala ku verse 34 siphele ku verse 40. Verse 34 siphelele ku verse 40, Matthew chapter 22. Emva kwalokho ke bese siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu asilekelele mesibheka izwi lakhe. Matthew 22 from verse 34 to verse 40. NgokaMathewu 22 verse 34. Kepha abaFarisi sebezwile ukuthi uJesu ubavale umlomo abaSadusi, babuthana ndawonye. Omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi, "Mfundisi, yimuphi umyalo omkhulu emthethweni na?" UJesu wathi kuye, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala. Owesibili ofana nawo uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Kuleyo myalo yomibili kubambelele umthetho wonke nemfundiso yabaprofeti." Baba wethu sezulwini, siyakubonga Nkosi ngalesi sikhathi ukuthi wena Nkosi usiphe izwi lakho elimi ungaphakade elisho exactly your heart. This word that we have read, Father, means exactly what it meant thousands of years ago and still means the same thing namhlanje. Wangathi Nkosi ungasilekelela sithola ama-basics wethu siwenze ngendlela edumisa wena, ukuze kuthi konke okunye Nkosi esikwakhayo sikwakhele phezu kwalesi sisekelo saloko wena Nkosi othi izwi lakho phakathi konke ezwini lakho lokho esikubona kubaprofeti, esikubona kumthetho kaMose, esikubona ezwini lakho as a whole, kubambelele kule mthetho yokuba sithande wena ngako konke sinako, siphinde sithande omakhelwane bethu njengoba siyithanda. Konke lokho Nkosi sikubonga egameni leNkosi yethu Jesu Kristu manje kuzibe phakade. Amen. Amen. Engifisa ukuthi sikubone la ukuthi uKristu la akakhulumi nezixuku nje kuphela. Konke la uJesu behamba khona ubelandela izixuku, but phakathi kwale izixuku kunabefundisi, kunezazi mthetho. Izwi leNkosi melikhuluma ngezazi mthetho, ngesingisi bababiza the lawyers or the practitioners of law. Into ekumele siyazi ukuthi umthetho obukade ubusa ngalesi sikhathi akuwona umthetho njengathi ukuthi sinomthetho we-legislature ebese kuba neparlamente ebese kuba nezwi likaNkulunkulu. Bekubusa umthetho kaNkulunkulu. So ithini lento? Ithi yonke into ephathelene nempilo yomuntu, izazimthetho zaleso sikhathi beziware against umthetho. And umthetho obakade ukhona bekuwumthetho wezwi likaNkulunkulu, bekuwumthetho kaMose, noma lokhu mina nawe namuhla esikubiza nge-Old Testament. Umuntu mefuna ukugana ubebheka umthetho ukuthi uthini umthetho. Umuntu mefuna ukulwa nomuntu ubheka umthetho ukuthi uthini. Umuntu mefuna isikweleti sakhe emntwini ubebheka umthetho ukuthi uthini. Umuntu mefuna ukukonfronta isitha sakhe ubebheka umthetho ukuthi uthini. So yonke into ibincike emthethweni. Lento ibiza ukuthi mina nawe namuhla sibe njalo, ngoba siyazi ukuthi thina siphila ngomthetho oyizwi likaNkulunkulu. Uma uhulumeni eshaya umthetho othile, mina nawe kumele sithathe lo mthetho siubheke ezwini likaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngalowo mthetho.
Uma ufuna ukuthenga umuzi, izwi likaNkulunkulu lithini ngokuthenga umuzi? Uma ufuna ukuthenga imoto, izwi likaNkulunkulu lithini ngokuthenga imoto? Ungathi wena lezo zinto azikho ezwini because ayikhulumi izwi, alikhulumi ngemoto, but there are principles nemithetho from which we need to draw. So uKristu uthi ehleli nabefundisi nezazimthetho nabaholi bezenkolo abahlukahlukene ngaleso sikhathi leso, ikakhulukazi laba abakuyinkolo yamaJuda, iJudaism. Phakathi kwabo kunabaSedusi, phakathi kwabo kunabaFarisi, phakathi kwabo kunabepristi, phakathi kwabo kunabalevi, okuyibona abantu abakade be-administerisha umthetho kaNkulunkulu besebenza ethempelini. Bayamlinga. Ekumlingeni kwabo bafuna ukuzama ukuveza ukuthi uKristu akayona lento abayilindela, akayona lento athi uyena, akayena uNkulunkulu, akayena uMesiya. This is just some lunatic ozenza umsindisi bona abamlindele njengabantwana baka-Israyeli. Kuqala abaSedusi bayamlinga. Mawubheka lapha emuva abaSedusi bamlinga ngokuvuka kwabafileyo. Bambuza ukuthi nayi umthetho kaMose noma umthetho kaNkulunkulu uthi indoda uma ishona ishadile ingenangane umfowabo athathe angene umkakhe, bese nalomfowabo uyashona angenangane owesithathu kanjalo baze babe u7. Uma sebevuka ke ezulwini kuyoba unkosikazi kabani kulama brothers awu7? uJesu uthi mabaphendula uthi anilazi izwi, aniwazi umthetho kaNkulunkulu, anilazi izwi likaNkulunkulu, you are in error, futhi namandla kaNkulunkulu aniwazi. Because ezulwini asizugana futhi asizuganiswa. Amandla kaNkulunkulu azokwenza lokuthi ubaba uRadebe njengoba behlele eduzane kaMaRadebe mase basezulwini akazumbona njengonkosikazi wakhe. Uthi anilazi izwi futhi aniwazi namandla kaNkulunkulu. AmaSadusi athula athi tu. Bathe abaFarisi bembona ukuthi uthulisa amaSadusi, esinye sezazimthetho sase siyamlinga uKristu sathi uthini uMose noma lithini izwi kaNkulunkulu? Yimuphi umthetho omkhulu kunayo yonke imithetho ezwini likaNkulunkulu noma ekuphumele siphile ngawo? uKristu umephendula akaphenduli nje ukuphendula lowo mbuzo loyo, uyawuphendula uthi umthetho izwi likaNkulunkulu noma umthetho kaNkulunkulu uthi uthanda uNkulunkulu ngakho konke kwakho nakho. Akagcini lapha, ebese uyaqhubeka athi owesibili ofana nawo uthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Now ithini lento? Ithi lo mthetho, it's the basic because mase simbheka lapha kuverse 40 uthi kiyo yonke imithetho kaNkulunkulu, kulo lonke izwi likaNkulunkulu, uqala ngomthetho kaMose uze kubo bonke abaprofeti kuze kuzofika kiso lesi sikhathi samanje, yonke into oyenzayo ngokwezwi likaNkulunkulu incike phezu kwale mthetho. Oqala ukuthi uthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho, with every fiber of your being. Awupheleli lapho lo mthetho. Owesibili uthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngithe mangibheka lento engqondweni yami kwafika ngikhule kulesa sikhathi esakudala la bawuthi mawuneka iwashing besinama pole wewashing amabili. Namuhla ngiyazi naleyo ejikelezayo. Thina sakhula kusesele ngaphandle kokuneka ezihlahleni kunale ufaka ipole ngapha ufaka ipole ngapha bese ufaka ucingo noma ufaka intambo in between uhenga iwashini yakho. Ithi lento lemthetho injalo, uma leli pole lingasekelwanga naleli iwashini yakho izowa, because ukuma kwaleli pole kumiswe ileli pole. So yonke into that hangs in between
ithola ibalance yayo kulamapolo mabili. Awukwazi ukuba nepole elodwa ungabi nenye ipole because lamapolo ahambisana. Nako lokho kunjalo. Ukuthanda uNkulunkulu it's one insika, ukuthanda umakhelwane wakho enye insika. So yonke enye into esezwini likaNkulunkulu ihenga in between these two. Okusho ukuthi these two are the basics. Noma ungalalela izwi likaNkulunkulu ulenze. Someone will go to John chapter 14. John chapter 14 uthi uma ungithanda mina uyokwenza imiyalelo yami. So kunabantu abenza imiyalelo kaNkulunkulu as a form of obedience. Na angikubuze ukuthi ziningi izinkolo lapha eminyango ezenza intando kaNkulunkulu out of obedience, yet leyo nto abayenzayo noma lezo zinto abazenzayo azincikanga kule mithetho yombili. Angiphindi izinkolo ezilapha eminyango zenza izwi likaNkulunkulu, kepha lezwi likaNkulunkulu abalenzayo kusezwini impela. Kusezwini impela. Bakhipha kweshumi kusezwini impela. Bayanikela kusezwini impela. Beze enkonzweni kusezwini impela. Kepha lokho kuhla bakwenzayo akuncikanga kule mithetho lama pillars amabili. Ukuthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho nokuthanda umakhelwane wakho. Yingako banezinkulumo zokuthi angimphiwe lo mfana kaKhosi. Ku-right impela kodwa ngimphiwe. Noma sizobingelelana ngenza sure ukuthi angisondeli ngakuye ngibingelela bonke laba ngingadluli kulo mfana kaKhoza because angimphiwanga, yet ngenza imiyalelo kaNkulunkulu. Lelo verse uJohn chapter 14 akathi ukukhombisa ukuhlonipha uNkulunkulu uzokwenza imiyalelo yakhe, you'll obey. No, lelo zilelo li conditional. Uthi uKristu uma, that's if ungithanda. Lelo verse likusho likhuluma ngothando lukaKristu. Uma umthanda uKristu, you will have no option because enhlizweni yakho uzofuna ukwenza lokho uKristu athi kwenze. So ungazenza izinto zikaKristu ungamthandi, akusho lutho lokho kuNkulunkulu. That's number one. Now in the same way sibheka le miyalelo yemibili yokuthi uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nomphefumulo wakho, ebese wesibili ofana nawo uthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Ngifuna ukukuyisa kuMatthew chapter 10. Matthew chapter 10. Uma ufika lapha kuMatthew chapter 10 uzothola uKristu again ukhuluma neziphathimandla zenkolo. Ukhuluma nabafundisi, ukhuluma nabeFarisi, ukhuluma namaSedusi, ukhuluma nabo njengabantu benkolo abazitshela ukuthi benza imiyalelo kaNkulunkulu njengoba isezwini. Na ngifisa ukukhombisa ukuthi awukwazi ukuthi uthanda uNkulunkulu as one pillar, kepha uKristu ungakwazi ukumthanda in the same way as another pillar. Just as ukuthanda uNkulunkulu kuyi one pillar kuhambisana nokuthanda umakhelwane wakho ku another pillar, nokuthanda uNkulunkulu nako kunjalo. Awukwazi ukuthanda uNkulunkulu nje ngenhliziyo yakho with all your might as one pillar, ngapha uKristu ungamthandi in the same way. Matthew chapter 10 verse 37. And kulula ukuthi ungayikhumbula, sifunde uMatthew 22 verse 37, manje sifunda uMatthew chapter 10 verse 37. NgokukaMathewu 10 verse 37. Othanda uyise nonina kunami akangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele. Now uyamuzwa uKristu uthini? uKristu zithathe wena uzibeke kuleso sikhathi salabantu uKristu akhuluma nabo. Labantu bazi ukuthi umiyalelo omkhulu uthi uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangako konke kwakho nako. That is what they know.
But lalela uKristu mesekhuluma ngapha. uKristu uthi uma kukhona omunye umuntu omthanda ukudlula mina, ngisho nezingane zakho imbala, ngisho nabazali bakho imbala, uma ngaba ubathanda ukudlula mina, then yazi ukuthi awumthanda uNkulunkulu. Uzilinganisa noNkulunkulu. Le statement ashoyo uthi ngendlela uthanda uNkulunkulu ngayo, nami kumele ungithande ngaleyo ndlela. Ngoba noma ngabe yini enye oyithandayo, noma ngabe ubani omunye umuntu omthandayo, uma ngabe umthanda ukudlula mina, yazike ukuthi awukho kuyisabelo sombuso kaBaba. That's a powerful statement lesuKristu asho. Ebese umbuzo ukuthi ukuthathelaphi lokhu uKristu? Sikubonaphi lokhu ezwini likaNkulunkulu? Akalethi nje umyalelo omusha nje uKristu that comes from nowhere. Akalethi nje umyalelo omusha ukuthi izwi leNkulunkulu lithi uthanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho bese liphelela lapho, nangako konke onako, nangengqondo yakho, nangawo wonke amandla akho kuphelele lapho. uJesu akayigcwaliseleli yena mesekathi uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Let's look at Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19 verse 18. Khona bangifundela. Leviticus amanye nowabhale sizokwazi ukuwafunda emakhaya ngenxa yesikhathi. Leviticus chapter 19 verse 18. Leviticus 19 chapter 18. Awukuphindisa, awukuba namaqhubu. Awukuphindisa, awuyakuba naqhubu nabantu bakini, kodwa uyothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, nginguSimakade. Now uNkulunkulu usho njalo, uthe uthanda mina, Deuteronomy chapter 6. Uzothanda mina ngako konke onako. Ku Leviticus uthi uthanda laba bakini, labo zalwa nabo, laba sesizweni sakini, awuyukuba namaqhubu nabo, uzobathanda nabo ngalendlela ongithanda ngayo. Yazike ukuthi na umyalelo okunikeza wona, uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Na ayigcini ngalaba besizwe saka-Israyeli kuphela, ayigcini ngalabo zalwa nabo kuphela, ayigcini ngalaba osindiswe nabo, okhonza nabo. It goes beyond that. uNkulunkulu even commands ukuthi uthande nalaba ongazalwa nabo and regard them as abafowenu futhi. Leviticus chapter 19, yona lo chapter 19 futhi verse 34 sizo verse 34 ukuthi uthini. Leviticus 19 verse 34. Verse 34 uthi umfokazi ogogobele phakathi kwenu uyakuba njengolibo phakathi kwenu, niyomthanda njengaloku nizithanda nina. Ngokuba nani ngabafokazi eGibhithe, nginguSimakade uNkulunkulu wenu. Asibeke ngendlela enizoyi-understanda ngayo. Verse 34, verse 18 uthe thandanani nina niyisizwe saka-Israyeli, labafowenu ozalwa nabo, labo besizwe sakini, bathande because kumele uthande umakhelwane wakho. Verse 34, labo zalwa nabo wena, ngaba yihlobo zakho, ngaba isizwe sakini, ngaba abantu okhonza nabo, abantu enisindiswe nabo bonke. Ebese verse 34 uthi nalaba bafokazi abahleli ngaphakathi kwenu, nizobatreata exactly the same way nina enitreatana ngayo. Asibeke ngelanguage eniyisebenzisa namuhla ni-understandayo. Nalamakwerekwere ahleli ngaphakathi kwenu eningawafuni, umyalelo kaNkulunkulu uthi wobathanda njengoba uthanda abafowenu. Now lento ijulile because sibabona njengamakwerekwere, sibabona njengabantu abangasindisiwe, singabona njengezigebengu, sibabona yeka ngale ukuthi bala illegally or bala legally. Lelizwi lithi nalabo babona bengasindisiwe, wena uzibona usembusweni kaNkulunkulu.
nalabo babona ongazalwa nabo, nalabo babona bangamaXhosa wena umZulu akunamZulu wadlalwa umXhosa, nalabo babona bamashangani bamavenda bayi izwi likaNkulunkulu lithi kwayibona obathanda njengoba uzithanda wena. So uKristu masefika lapha kuMatthew 22 athi wothanda uNkulunkulu ngako konke onako, aphinde athi awuhambi wodwa lo myalelo. Owesibili ofana nawo ukuthi athanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ebese athi ungenza noma ngabe yini esezwini likaNkulunkulu uma ingancikanga kulamaphila amabili, yonke into yenzayo iyizelezi. Now in the same way I want you to understand ukuthi uma uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke kepha ungamthandi uJesu in the same way, lolo kholo lwakho naleyo msebenzi oyenzayo emihle iyizeleze, because lo mthetho awuhambi wodwa ukuthi uthanda uNkulunkulu yedwa, uhambisana nokuthanda uJesu. Now let me go ahead of myself. Uma ubheka uJesu John chapter 8, I think John chapter 8 verse 42, John chapter 8 verse 44, John chapter 8 verse 44, uKristu again uhleli nabefundisi nezazimthetho nabafarisi, bonke labantu benkolo abapraktisa imithetho kaNkulunkulu, abenza konke lokhu izwi likaNkulunkulu lithi bakwenze. Lalela ukuthi uthini mekhuluma nabo. Mhlambe sifundele verse 42 and verse 44 uJohn chapter 8. Lalela lamazwi ukuthi astrong kangakanani. Na ukhumbule akawakhulumi nje ezixukwini, ukhuluma kubantu abakholiwe, hayi nje abantu abakholiwe, ukhuluma kuyiphathimandla zomthetho wezwi likaNkulunkulu ngaleso sikhathi. John 8 verse 42. uJesu wathi kubo, uma uNkulunkulu ubenguyihlo beniyakungithanda mina. Verse 44. Nina-ke ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukufeza izifiso zakhe, yena wayengumbulali kwasekuqaleni. Na kulungile soyifunde ekhaya. Niyamuzwa uKristu uthini? Uthi nina befundisi, nina zazimthetho, nina interpreters of the law, nithi uNkulunkulu baba wenu. Guess what? uNkulunkulu akayena ubaba wenu. Yazi why uNkulunkulu angayena ubaba wenu? It's because niclaima ukuthi niyamthanda uNkulunkulu ngako konke eninako, kepha mina aningithandi. The fact ukuthi aningithandi mina, lo myalelo wokuqala wokuthanda uNkulunkulu awuhambi wodwa, uhamba nokuthanda mina. Uma ungathandi mina, yonke lemisebenzi emihle othi uyayenza esezweni kaNkulunkulu iyizeleze. In fact ni abantwana bakaSathane. Now angithi ungawenza ama-resolutions, yenza ama-resolutions. Funda iBhayibheli lakho from Genesis to Revelation, yenza konke lokho kuhle ofuna ukwenza. Buy a new house, buy a new car, study, qhubekisa ama-studies akho and all of that. But let me tell you something, wonke ama-resolution ozowathatha this year, uma engancikanga ekuthandeni uNkulunkulu nasekuthandeni uKristu, noma ngabe yinhle kangakanani lento ozoyenza, if it does not hang between those two pillars, it's useless. Noma ungambiza uNkulunkulu uthi uyamthanda, asibeke kanje, ihlobo zakho, ama-colleagues akho, abantu enishade nabo, noma ngaba ngathi bamthanda kangakanani uNkulunkulu, uma bengamthandi uKristu, yonke into abayenzayo iyizeleze. Futhi ke wena kumele ukushaya indiva lokho, fanele kukuhluphe, kukukhalise. Sizobona ukuthi kungani kuloko. Ngititlishe lesifundiso sanamuhla ukuthi kusho ukuthini ukuthanda uNkulunkulu. Uthanda uNkulunkulu ngako konke. Kusho ukuthini ukuthanda uNkulunkulu?
nakunembuzo eminingi engavela ekuthandeni uNkulunkulu ukuthi kusho ukuthini. Mhlambe lento kimina ithi angazi kuwena izothini. Kimina ithi uma kuthiwa ngithanda uNkulunkulu lento ibiza ukuthi ngiqonde lobudlelwane lothando lukaNkulunkulu okumiyalelo ongahambi wodwa ohambisana nokuthanda uKristu. Lobudlelwane bokuthanda uKristu nokuthanda uNkulunkulu. Uma ngithi ngithanda uNkulunkulu kumele ngimthande uKristu. Uma umzalwane engikhonza naye, uma abasekhaya engihlala nabo engizalwe nabo, uma bethi bathanda uNkulunkulu, umbuzo kumele ngizibuze bona ukuthi baya understand lobudlelwane bokuthanda uNkulunkulu nokuthanda uKristu yini na. Okwesibili, ithi lento kumele ngiqonde ukuthi lokuthanda uNkulunkulu kubiza ukuthi ngithande omunye umuntu. And leyo kuthanda omunye umuntu siyibonile lapha isho ukuthanda labo zalwa nabo esizweni sakini soka Israel makhuluma nga original people thina ke ngisho labo ezalwa nabo emndenini thina izingane zethu okhazini nabo bonke nalabo esikhonza nabo esindiswe nabo abezizwe ngabantwana bakaNkulunkulu kepha kuphelele lapho uverse 34 ufaka namakwerekwere. Ngisebenzisa le language lesiyisebenzisayo ukuze siyi-understand. Angithi ku-right ukubiza abantu ngamakwerekwere, but ngifuna ukuthi sinke lento siyi-understand ukuthi uNkulunkulu methi uyothanda omunye umuntu isho ukuthini lento kithina. Asibheke lokuqala. Ithi lento ubudlelwane bokuthanda uNkulunkulu nokuthanda uKristu yinto ebaluleke kakhulu. Lento yokuthanda iwumiyalelo, it's a commandment. Yini commandment? Khuluma nami yini umyalelo? Mawuthi lento iwumiyalelo i-commandment kusho ukuthini? Iwumthetho. Umthetho usho ukuthini? Iyaphoqa. Uyathanda awuthandi kumele ukwenze. It's not for your consideration. It's not for you ucabanga ukuthi ngingayenza lento noma ngeke ngiyenze. Mangiyenza halfway or ngiyenza ngama-conditions. No, iwumthetho iyaphoqa i-commandment. I-commandment ithi wothanda uNkulunkulu. That is a commandment. So ukuthanda kuwumyalelo. Lo mzalwane ohleli eceleni kwakhe noma ombalekelayo ohlala phambi kwakhe noma uhlala emva kwakhe noma ngabe ukwenzeni awuna choice kuyaphoqa ukuthi umthande uma uthi uthanda uNkulunkulu. And it doesn't matter ukuthi ukwenzeni. Matthew 18 uthi noma ngabe uyena obonile wena hamba kuyena uyoqondisa. Because you are commanded to love. Lama feelings esinawo akusiya ama feelings esinawo just because it's abantu. No, uNkulunkulu uyawakhomanda lama feelings. uNkulunkulu uyakhomanda ukuthi thanda. uNkulunkulu uyakhomanda ukuthi iba nesihe. uNkulunkulu uyakhomanda zonke izinto eziza zema feelings. uNkulunkulu uyayalela i-anger uNkulunkulu uyayalela nge-anger ukuthi thukuthela impela kepha umuntu thukuthele ungoni intukuthelo iyama feelings uthi kulungile thukuthela impela kepha umuntu thukuthela ungoni ilanga lingashoni ungalungisanga indaba yakho because uNkulunkulu ufuna ukuthi noma ngabe yini oyenzayo in between the pillars are strong. So that yena kwazi ukuthola udumo. Thina madoda we are commanded to love our wives. Wonke umuntu is commanded ukuthanda umndeni wakhe. We are even commanded ukuthi sithande izitha zethu. Singayithandi nje kuphela, siyikhulekele. Singayikhulekeli nje kuphela, siziphe ukudla meyilambile izitha zethu. Singaziphi ukudla nje kuphela siziphe namanzi meyinxanyiwe singagcini ngalo siphinde sikhulekele impumelelo yezitha zethu. That's something, hey?
You pray for your oppressors. Pray for success yama oppressors wako. That is commanded ezwini likaNkulunkulu. Bese ngithi mina ngizomthanda kanjani umuntu ohlale nginyathela amakhona ngamasibongo. Umyalelo lo uyaphoqa ukuthi uwenze uma uthanda uNkulunkulu, uthanda umakhelwane wakho. Anizwa lento. Uma umthanda uNkulunkulu, umthanda yena lo kunyathela amakhona. Futhi uyomthanda out of uthando likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umthanda ngalendlela ukuthi ungadela noma ngabe yini ukukhombisa uthando onalo for uNkulunkulu. Uthando likaNkulunkulu alihambi lodwa, lohambisana nokuthanda umakhelwane wakho. Na asibheke izinkolo esinazo namuhla. Mhlambe before sibheke izinkolo esinazo, asibheke inkolo le uKristu bekhuluma ngabo, labantu ahleli nabo, akhuluma nabo. Inkolo yeJudaism yamaJuda ebekade ibonakala njengenkolo enkulu, uJesu umJuda ezale namaJuda. Uthi mekhuluma nabaFarisi namaSedusi njengoba sibonile, uthi nina animthanda uNkulunkulu. Nenza imisebenzi emihle ukuthi nibone emgwaqeni, kepha inhliziyo zenu azikho kuNkulunkulu. Animthanda uNkulunkulu ngoba ningithanda mina. In fact nina nabantwana bakaSathane. Mhlawumbe uzothi abantwana bakaSathane abefundisi baleso sikhathi beJudaism. Asibheke izinkolo namuhla. Eziningi ngeke siqede, but thatha inkolo yamaSulumane. Inkolo yamaSulumane uma ngabe uAllah weQuran Allah weBhayibheli engikuphikayo lokho, kodwa bona bakuphiki bathi lo Allah weBhayibheli, lo uNkulunkulu weBhayibheli lethu is the same uNkulunkulu uAllah weQuran. Uma ngabe kunjalo, abamthandi loyo Allah. Bakhuluma manga ngoba bathi lo Kristu akayena uNkulunkulu, umprofeti nje, bayamhlonipha kepha ngeke baze bamkhothamele bakhuleke kuyena ngoba engeyena uNkulunkulu. So one pillar baclaima ukuthi le pillar is strong, bamthanda uNkulunkulu. Le enye pillar actually does not even exist, because awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ongamthanda uKristu. Akona amaSulumane wonke, Jehovah's Witnesses. Again, the same, bayafana nabo. In fact, bathi uKristu akayena uNkulunkulu. uKristu udaliwe, uKristu indodana kaNkulunkulu, abasoze bakhothama kuyena njengoNkulunkulu. AmaKatolika enza exactly the same thing. Athi uKristu akuyena intermediary, mediator, intercessor. There are many other intercessors. Oh, Maria, all the dead saints, Nama Rosari, all of those things. And yet they claim that this one pillar, yokuthanda uNkulunkulu, is very strong. Siyabona izinto kaNkulunkulu. And ebenza konke okuhle okuningi. Jehovah's Witnesses are doing a lot of good things. Judaism, even namuhla amaJuda Israel, they do a lot of good things. The Catholics, they are doing a lot of beautiful and good things as ebese siza kithina kwi-African spirituality. Sithi siyamthanda impela uNkulunkulu. In fact, thina abantu abamnyama siyamazi uNkulunkulu, simazi njengomveli nqangi. Besinendlela thina njengabantu besikade sikhonza ngayo uNkulunkulu edlula emsamo, nanamuhla sisenza lokho, asizudlula ngomlungu wamaJuda. Yet siclaima ukuthi siyamthanda lo Nkulunkulu. Si strong lo Nkulunkulu. Ebese kuza uOprah Winfrey. Athi there are diverse ways to go to God. Asingakhohlisani bazalwane. Asingakhohlisani. Munye uNkulunkulu
yinye indlela yokuya kuNkulunkulu. Zonke lezi zinye izindlela azikho ezwini likaNkulunkulu, indlela ezingaqali ngathi manje, ezaqala mandulo. Ngaso sona lesi sikhathi abantu bathi bayamthanda uNkulunkulu, benza konke okuhle okuhambisana nokuthanda uNkulunkulu. Kepha umyalelo ithi uthanda uNkulunkulu njengoba uyithanda wena, uthanda umakhelwane wakho. Uthanda uKristu ngalendlela uthanda uNkulunkulu ngalendlela umthanda ngayo, uthanda noKristu the same way. It's not a choice of either or. It is not a choice of either or. So uma ungarecognize uNkulunkulu, ungarecognize uKristu njengoNkulunkulu omele ukukhothanyelwa, ufana nalamaJuda, uyihlo uSathane. Uma ngabe uyomthanda uNkulunkulu yet ungamthanda umakhelwane wakho, uyihlo uSathane. Ungakwenza konke lokukuhle. Think about this. Uthi uyihengile le washing kule pillar A1 strong. Mawuthi uyahenga le enye ya collapse uhambe wena wenze okuhle. Le washing yakho iwela phansi iyangcola. Mhla woyigqoka le washing ingcolile. Because ibingahengwanga kuma pillars are strong. Now the only yinye kuphela indlela yokuthesta umuntu othanda uNkulunkulu. Yinye kuphela yikho enye ukuthi lowo muntu uyamthanda uKristu. Angikunikeza amavesi afiwe ngoba isikhathi sokuthi siwafunde asikho. Uma ufunda uIsaiah chapter 9, siyale emthethweni kumthetho. The Old Testament, laba maJuda uKristu bekhuluma nabo nabaFarisi, bekhuluma nabo baya-understanda futhi ba-applya lowo mthetho. Abamthanda uKristu nje, akuyona into abangathi abayazi because bayizazi mthetho. Umthetho uthini? Uma ubheka encwadini ka-Isaiah, chapter 9 verse 6 uthini? Isaiah 9 verse 6. Ngokuba sizalelwe umntwana siphiwe indodana, umbuso uyokuba somahlombe akhe, igama lakhe kuyothiwa ngumaluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, umbusi wokuthula. Awephindi igama lakhe lithini? Igama lakhe kuyokuthiwa ngumaluleki omangalisayo. Wonderful Counselor. uNkulunkulu onamandla, Mighty God, uyise ongunaphakade, Everlasting Father. umbusi wokuthula. I describe uNkulunkulu lento. Kimina now I describe uNkulunkulu. uNkulunkulu in every way. In fact, umbiza ngegama uNkulunkulu. He is a mighty God, uNkulunkulu onamandla. Kepha ufike wathatha isimo somuntu, wathatha isimo somntwana, sazalelwa indodana, sizalelwe uNkulunkulu onamandla. Sizalelwe ubaba ongunaphakade, everlasting Father. The only everlasting Father that we know is God Almighty. Uyinkosi yokuthula, he's the Prince of Peace. Na ithini lento? Ithi uma uthi uthanda uNkulunkulu, awumthandi lo nkulunkulu uJesu, futhi awumrecognize nobuNkulunkulu bakhe. Guess what? Konke lokho ayikona awuyona beneficiary yako wena. He's a Prince of Peace. There's no peace wena. You think there's peace, there's no peace. You think you have joy, you have no joy, you have happiness, or temporary. Okushintsha ngama circumstances. Izimo mayishintsha ziyoshintsha because you don't recognize him as everlasting Father, as a mighty God. Yet ututhanda uNkulunkulu. uKristu uNkulunkulu.
John chapter 1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, uyilizwi waye uNkulunkulu. Now this word was God. And then verse 14 athi lelizwi lathatha inyama, took on the flesh. uNkulunkulu athathe inyama. That describes Christ. Ebese uvala. uNkulunkulu kwangathi akakushonge enough ngale kwi-Old Testament. Hebrews chapter 1. Ngifuna ubheke how many times uNkulunkulu ebiza uKristu ngoNkulunkulu. Hebrews chapter 1 verse 8. Hebrews 1 verse 8. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu simi kuze kube phakade. Whoa. uNkulunkulu Baba ubiza uKristu indodana umbiza ngobani? Isihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu Wow. simi kuze kube phakade. Wow. Nentonga yokulunga iyintonga yombuso wakho. Kobe. Oh, Verse 9. Uthandile ukulunga wazonda ububi. Ngakho ke uNkulunkulu wakho ukugcobile ngamafutha enjabulo ngaphezulu kwabangani bakho. Lalela ukuthi uNkulunkulu Baba ubiza le ndodana ngoNkulunkulu how many times in one verse? Ebese wena nenkolo yakho, ebese wena nezihlobo zakho, ebese wena nama colleagues akho, you take this thing very lightly. yobuNkulunkulu kaKristu. Ebese uNkulunkulu athi anibona bami, you are not mine, your father is the devil, because you reject amazwi ami abiza indodana yami ngoNkulunkulu. Now umbuzo ungavela ukuthi le relationship yokuthanda uKristu noNkulunkulu njengoba siyibona ukuthi awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ungathanda uKristu, ivelaphi, isho ukuthini, impact enayo ukuze nikwazi ukuba nalolu thando lukaKristu ngendlela ninothando lukaNkulunkulu ngayo, ivelaphi? Angibuze nje umbuzo, kuvelaphi kuwena njengoba uhleli la endlini? Yini into emotivate uthando nalo for uKristu? Khuluma nami masini isikhathi asikho. Kungani uthanda uKristu? Angizwa? Kuba nokuthula enhlizweni. No, okay. So lokuthula onako enhlizweni kwenza ukuthi umthande uKristu. All right? Siphelele. Mamcela. Ngoba wakuthanda yena qala wakufela. Khona omunye? Absolutely. That's exactly like that again, my card. Lalela lento yokuthanda uKristu. Angingayi-question ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Angiquestione le yokuthanda uKristu ngendlela uthanda uNkulunkulu ngayo. Ithi lento uma ungazange phakathi ezibilini zenhliziyo yakho, phakathi ekujuleni kwenhliziyo yakho, ube nale confrontation yokuqonda ukuthi wena bufanele ukufa, wena bufanelwe isihogo, wena njengoDavide kuPsalm 51 othi kwathi kuhlangana imbewu kababa ihlangana neqanda likama, isono sakhona lapho at conception, hayi ekuzalweni kwami, hayi ekukhuleni kwami nasekwenzeni kwami, at conception, ngalesikhathi kwakheka impilo, at conception kwadaleka isono.
ngizalwa ne-DNA yesono ethi mina kufanele ngife because inkokhelo yesono iwukufa. Mina kufanele ngibe yilomhlatshelo wokubulawa wokushiswa ngifanelwe isihoko ebese sekufika ongenaso isono uNkulunkulu wamphendula ukuthi abe isono ukuze mina ngiyembathise ukulunga kaNkulunkulu. Uma ungazange ube naleyo confrontation uwedwa uhleli wedwa uthi uyayibona lento uthi bengiyisitha sikaNkulunkulu, uNkulunkulu bengangishabalalisa in a split second. Akagcinanga ngokungithethelela kepha ungi-adoptile wangenza ingxenye yomndeni wakhe. Akagcinanga ngokungenza ingxenye yomndeni wakhe, ungenze indlalifa kanye naye lo othathe isikhundla ngabe kufe mina kisona. Now if that has never struck you, uma ngabe lento ayikaze wathi uhleli wedwa wazibona ungamelwe ukuphila, ungafanelwe ilutho nako konke okuhle uNkulunkulu akwenzela kona, ungakuboni njengento oyideservayo, uyibone njengento engakufanele. Kunomunye umama la ekhaya othanda ukuthi siyamkweleta uNkulunkulu. Mawukhuluma nje uthi usho athi baba siyamkweleta uNkulunkulu. Uma ungakazi ube kuleso stage sokuzibona ukuthi uyamkweleta uNkulunkulu, awufanelwe ilutho, guess what? Awukwazi ukuba nothando lukaKristu ngalendlela oclaim ukuba nothando noNkulunkulu wakhe. Yabona wena ukhethe uKristu phakathi kwezinkolo eziningi, wabona ukuthi le nkolo yobuKristu kufanele. This is not about religion. This is about an act of love. This is not about ukugcina imiyalelo ethile. This is about uma usembusweni kaNkulunkulu uthanda uNkulunkulu, uthanda uKristu ngaleyo ndlela because you realize ukuthi indeed uKristu uqinisile uma athi without me you can do nothing. Uma ingakafiki lento yakushaya lento awungeke umthande uNkulunkulu noma ngeke umthande uKristu ngalendlela kufanele umthande ngayo. Because wena la eKristwini usenkolweni awu realize ukuthi there was a substitutionary act eyenzeka. Now asi-illustrate lento ngenxa yesikhathi asinaso asikwazi ukuyifunda. Bengifisa ngathi besinesikhathi siyifunde. Uma uya kuLuke chapter 7 from verse 36, verse 36 sibona again umfundisi isazimthetho sezwi likaNkulunkulu simema uKristu ukuthi uKristu akaze emzini wakhe azodla idina. So ngoba uKristu la hamba khona kuneziqubu bese abantu bayezwa ukuthi uKristu uyendlini yomfarisi uyodla khona idina. Kwase kusuka nomuntu wesifazane ongayiphethe kahle endaweni, owaziwayo ukuthi akayiphethe kahle. Bayamazi bonke abantu endaweni, futhi abamthandi, abamfuni ngenxa yezenzo zakhe zobubi emehlweni abantu. Chitha imizwa yabantu lo mama. Lala namadoda wonke akhona emhlabeni lo mama. Akafuneki nje. Afike lo mama endlini lomfarisi ogama lakhe lokunguSimon. Afika athola uJesu bahlele etafuleni, reclining at the table. Afike naye lo muntu wesifazane uthe mebona uKristu. She was hit with this confrontation enkhuluma ngayo. Wazibona ububi bakhe ngabo, indlela yonke embi, wabona umsindisi wakhe, wafikelwa ukuhlupheka okukhulu enhlizweni yakhe, wakhala.
inyembezi ayikhala zayiningi ukuthi beziwela einyaweni zikaKristu, wawasha izinyawo zikaKristu ngeinyembezi zakhe, inwele zakhe wasula uKristu, iperfume yakhe le adonsa ngayo amadoda, wathatha leyo perfume wagcoba uKristu. Wathini umfundisi? Ayena yedwa umfundisi, la umfundisi bathi lo ayakusuyena umsindisi. Uma ngabe umsindisi futhi lo umprofeti athi uyena, ngabe uyazi ukuthi ubani lo okhala enyaweni zakhe, ngabe uyazi isoni lesi singafuneki. Uma umprofeti ngempela ngabe akavumi lo muntu lo amthinte. Anizwa lento bazalwane, anizwa. Uthini uKristu masephendula uthi lalela ke wena ngcwele ngcwele, ngifike la kwakho awuzange ungiwashe inyawo wena. Fike la kwakho kwayibhizinisi ezinormal. Yabona lo uthe mafika, she realized who I am. Wathi uma confrontation yezono zakhe naloku mina engimenzela kona, wafikelwa ubuhlungu nokudabuka, because ezibona lento ayenzayo ikhombisa uthando analo kimina ngaloko uNkulunkulu angithume ukuthi ngizokwenza emhlabeni. Anizwa lento bazalwane? Nina manje makungangena umuntu la onukayo, oyihobo, oyiphara, afika ahlale la, seniyohlala ngoba vele uyofika senhleli. Kepha mangafika before ngeke ngihlale eduze kwakhe nonke, omunye uzofuna ahlale lapha asale yena yedwa ngoba uyanuka. Futhi mangangena umama owaziwayo la ekhaya ongayiphethe kahle, owaziwayo ukuthi uheha wonke amadoda la eMontclair naseMlazi, afika kahle nizozibuza ukuthi ufunani ke lo manje. Sizodonsa abafundisi bethu lo ugange kabi usekabi lo. Anizwa lento, anizwa lento. uKristu uthi uma umthanda uNkulunkulu, nami ungithanda uzomthanda naye lo. Because ukuza kwakhe lo uze ezwe ukuthi kukhona mina. Wathi mesefika wasibona ububi bakhe, wasibona nensindiso uNkulunkulu ayilethayo ngami, wafikela ukudabuka. Lento ayenzayo uthando oluphuma ukujuleni kwenhliziyo yakhe. Na umbuzo ukuthi mina nawe esiclaima ukuthi sibazalwane, sisindisiwe, sisembusweni kaNkulunkulu, ingabe siyalikhombisa lolo thando kuKristu ngendlela eveza ukurealize kithina ukuthi uKristu senzeleni? Yabona kithina ukuningi uKristu uyi-option amongst many other options. There's Shembe, there's Amadlozi, there's Jehovah's Witness, there's Catholic, there's Methodist, there's Assemblies, there's uKristu kithina is an option. There's Muslim. Mungabona ama mosque abakhona endaweni zabantu abamnyama, even nasemakhaya la bengakho khona. You know why? uKristu is an option. Now let me tell you why uKristu is an option. uKristu should not be an option. uKristu is the only way that we have. But uKristu bonakala ay option because mina nawe sithi siyamthanda uNkulunkulu, but asimthanda umakhelwane wethu njengoba sithanda uNkulunkulu. Ngikusho ngani lokho? Bheka ukuthi kusho ukuthini ukuthanda umakhelwane. Uma so naleyo confrontation, uzibona ububi bakho naloku uKristu akwenzile, uzothanda uKristu ngenhliziyo yakho yonke
Because uzofana nomuntu obezofa ngoba engenama-kidney, ama-kidney akhe abheda, noma ebezofa ngoba inhliziyo yakhe ibheda, wasuthola umuntu omnikeza ama-kidney ukuthi aphile yena afe. Wasethola umuntu omnikeza inhliziyo yakhe ukuthi yena afe. Lowo muntu mesephila uyabona ukuthi yazini ngiphila nje kungenxa yalo muntu. Okuzothi mezibona ukuthi uphila ngenxa yalo muntu, ngisho noma ngabe izingane zalo muntu omdonelitele zimbi kangakanani, uzothatha nesenti lakhe lokugcina athi hey ubaba wale ingane ngiphila nje kungenxa ubaba le ngane. Ithini lento? Ithi lento maso unaleyo confrontation yeqiniso ephuma ezibilini zenhliziyo yakho ubona ukuthi uKristu umthanda kangakanani, umthanda umunye umuntu njalo. Uzoqala ngokuthanda Leviticus chapter 19 verse 18 uthi thandanani nina ninodwa, nina bozalo, nina besizwe esisodwa, thandanani nina kuqala. uKristu uhamba phezulu kwalawo mazwi John chapter 13 uthi mesehamba uthi lalelani nginikeza umyalelo omusha ngithi thandanani nina njengabazalwane, nina njengabalandeli bami, nina njengama-disciples, nina thandanani nina kuqala ukuze izwe libone ukuthi ningabafundi bami. Thando lokuqala lokho fanele sithandane thina. First thing fanele sithandane genuinely, hayi lento yokupretendelana la esontweni, sipretendelana mesibingelelana, how was your day? You don't mean it from a bar of soap. Uthi ubunjani uChristmas ningene kahle uChristmas, you really don't care ukuthi lo muntu ungene njani. Awukhulekelanga ibandla lakho ukuthi uNkulunkulu abagcine bacrosse kahle, masofika lapho ningene kahle enyakeni omusha. It does not come from your heart. You know why it doesn't come from your heart? Because you don't realize ukuthi uthando is a commandment. Luyimpoko ukuthi uthande, uphoqekile ukuthi uthande. Abanye benu nihleli la kube ngiyazenzela, ngabe kade nganixosha la kube isonto lami. But lalela nginithanda futhi I hope kuyabonakala ukuthi nginithanda nonke ngendlela efana, because it's not about how I feel today. It's about what Jesus says. And that's what must happen with everyone. Hayi ngoba umfundisi lo fanele asithande sonke. No. Uma umcele kufanele athande umama lo have exactly the same way. Ubaba uVezi kumele athande uKhagata osigadela imoto lapha, afanele amthande the same way. Angamthandi ngoba ugada imoto yakhe ukuthi bangayintshontshe while senasesontweni. Amthande ngenhliziyo yakhe yonke. Why? Because lo Kristu athi uyamthanda, ukhomanda ukuthi athande nalowo muntu same way. Thandanani nina kuqala. Okwesibili, thandana ama-strangers. Thandani lamakwerekwere. Luke chapter 19 uthi laba abayizihambi, laba babiza ngabafokazi, laba babiza ngamakwerekwere, bathandeni nabo in the same way enizithanda ngayo. Bese ekugcineni athi thanda nalabo abangasindisiwe njengesitha sakho. Matthew chapter 5 verse 44 kuya verse 45 isikhathi asikho. Uthi thanda isitha sakho ngalendlela uzithanda ithi ngikhombe ezinye izinkolo zithini. Angithathe amaSulumane. Amasulumane maningi amavesi amasura kwiQuran ngiwafundile, ngiyawazi, ngicabangela, ngiwagoogolishanga, ngiwafundile. Maningi, there's more than 10. Athi isitha se-Islam, umuntu ongahambisani ne-Islam, umuntu ohlubuka kwi-Islam, mfune la ikhona umbulale. Uhambe nibazingele, nibalalele uyendle, nibabulale.
abantu abangahambisani ne-Islam nalamahlubuka nina laba babiza ngama-backsliders ahamba nibafune nibabulale kusho i-Islam akuyona yodwa kuphela ngigagula yona nje kuphela kepha uKristu uthi nalaba abangasindisiwe laba abayizitha zakho uthi kuyokusizana ukuthanda nabafowenu uthandana nabo kuphela kunamvuzo muni Matthew chapter 5 verse 44 to verse 45 kunamvuzo muni thanda laba abangakuthandi now ithini lento mzalwane ithini ithi awukwazi ukukhululeka kulonyaka ufunda iBhayibheli wenze wonke ama-resolution othi uzowenza ukhululeke uma izingane zakho zingasindisiwe awukwazi ukukhululeka ufunda iBhayibheli wenze konke okuright uma wakho engasindisiwe awukwazi ukukhululeka uye emcimbini yabo ubalekelele ngothando ugaye utshwala bahlabe benze yonke lento upheke ungahlali nabo emsamo ubakazi ukuthi wena umzalwane uthule uthi du bakuphela umcimbi uhamba uye ekhaya sebayokubiza futhi next year benze eminye imicimbi uhambe uyobakhombisa uthando ithi lento awukwazi fanele lento ikushaye ngathi ushayiswa isitimela uthi cishe ngafa ngasindisa uKristu angikwazi-ke ukuyekela uma wami abe kulento mina engasindiswa kuyona angikwazi ukuyekela ingane yami angikwazi ukuyekela isihlobo sami angikwazi ukuyekela umyeni wami I cannot do that. Now ithi lento uma ungahlupheki ngesihlobo sakho nothandiweyo wakho necolleague uma ungahlupheki ngabo ukuthi abasindisiwe ithi lento iwashing yakho ihengwe kuyiphila eyodwa because awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ungakwazi ukuthanda umakhelwane yakho and once you are boom like ushayiswa isitimela boom sikushaya upapa umuntu what has happened sure ngacishe ngafa uzothi uma uvuka ubheka isihlobo sakho uthi akakwazi ukufa ngiyazi la ngibuya khona ngiyazi into engisindiswe kuyona I can't just keep quiet ngikwazi ukuyekela ingane yami idla ubusha bayo iyofela ishayiswe isitimela idla ubusha bayo angikwazi ukuyekela umawa I cannot lento ithi that's exactly what you are doing uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho uthanda uKristu ngenhliziyo yakho uthanda umakhelwane wakho njengoba uthanda uNkulunkulu ithi lento mawungamthanda umakhelwane wakho awukazi umthanda uNkulunkulu uyazikhohlisa uyingane kaSathane futhi lokho kwenzayo ufuza uyihlo uSathane. Masculine.